Udokotela u-Esther Mahlangu waziwa kakhulu ngemidwebo yakhe esuselwa osikweni lesiNdebele, kanti lo mcimbi wokubungaza iminyaka yakhe engama-90 ubuhanjelwe izinhlangano ezehlukene kanye nobukhosi bakwaNdebele. Indlu yamakhosi eMpumalanga inxuse izikhulu zikahulumeni kwezinye izifundazwe ukuba zeseke amaciko. It is high time they must follow la uMEC wethu hamba khona ukuthi amake sure ukuthi the legacy and the work of one of our own is recognized. Umphathiswa wezemidlalo, ubuciko namasiko esifundazweni uzibophezele eqinisekiseni ukuthi umlando kaDokotela uMahlangu uyagcinwa. We wish to invite Captain of Industries, corporate industry in general to join hand with us in ensuring that Esther Mahlangu Art School is established, promote and preserve Gogo's legacy for generations to come. Umndeni wakwaMahlangu ucele kube nomgwaqo obizwa ngegama likaDokotela uEsther Mahlangu. Manje siyanithokoza nina bombuso uku-honor ugogo ngathana man nendlela le konje yini R5668 nganayo ngathana nithiya ngogogo lomusi nithi noStokana Road ya kubonakala ukuthi niyam-honor kungabi iFransi yodwa ethi istrata ngaye ni nathi ekhaya vakhe kube nendlela ekulu ethiyelelwa ngaye. Udokotela uMahlangu usebenzisane nezinkampani ezinkulu ezifana no-BMW kanye nabaculi baphesheya abafana noJohn Legend.